Namhlanje sikhona la at the Playhouse. Kodwa njengamanje ngime nensizwa, iThe Legacy. Futhi siyanibingelela. Mfowethu, ukubingelela thina. Siyaphila. Qhawula kithi, ngibona into enenze lapha enhle kakhulu and ishaya ingoma uShabalala. Kuyumcimbi wakhe namhlanje, sizothi siyamkhumbula ubaba uShabalala. Yebo mfowethu, ingqalabutho leyo mntaka baba eyaqala into enhle kakhulu. Nathi sayilandela njengabaZulu, sayibuka sathi cha, yinhle lento, nathi sayilandela, sayithanda, sayibeka nathi ebalazo njengoba naye enze saphila emhlabeni. Wayithatha wayibeka kwenye level. Nathi wasitshela wathi, "Bafana bakithi, nani thatheni niyenze ngendlela yenu, niyibeke ebalazo ngendlela yenu futhi." Okay. Qhawula kithi, mhlambe nithe manishaya leya ngoma, ngicela ukubuza ukuthi yiphi le moment enivele nayikhumbula ngoba uShabalala? Let one moment enithi yabona nje ngoba uShabalala siyayikhumbula le moment. Yabona lapha ethi "Emaweni webaba", uyabona leya ngoma emotional kakhulu ngoba ekhuluma ngezimo ezazenzeka lana eSouth Africa, ukuhlupheka okwakwenzeka, yonke leyo nto, yonke leyo moment iyavele yabuya ukuthi wayehamba wonke amazwe eyosho ukuthi la eSouth Africa isimo sakhona sikanjani, kodwa esho yonke lento ngomculo. Kufana nokuthi uyapreacha ngomculo ukuthi abantu abakhulekela abantu ukuze isizwe siphakame siye phezulu. So the time sicula "Emaweni webaba", ngiyapictureisha silala emaweni webaba, silala emaweni, uyabona? So nje konke lokho kubuyisa kuthina isimo sokuthi kwakunzima kakhulu, kwakunzima kakhulu. So qhawula kithi, kwiqembu iBlack Mambazo, mhlawumbe umuphi umlayezo ongabadlulisela wona as njani nini The Legacy, ukuthi abasebekhona njengamanje benze ide baqhubeke le legacy? No, singasho nje ukuthi qala kwiMambazo ukuthi siyabonga kakhulu ngethuba abasipha lona lokuthi sikwazi nathi ukucula, kuhlabelela. Sifunde kakhulu kubona nakumkhulu uShabalala nabezayo ke nje. Sithi siyabagqugquzela ukuthi umculo wethu, umculo wesintu, ubaluleke kakhulu ngoba uyasikhumbuza ukuthi sobani, sisukaphi futhi siyaphi. Isicathamiya angize ngapha, anginganiki umuntu oyedwa ithuba, boze bangishaya. Ngiyayibona lehle kancane ngenkosi ngapha futhi. Mhlawumbe manibuka isicathamiya kulesa sikhathi soShabalala, nisibuka namanje, nisibuka siya progressa noma siyahlehla, sibuyela emuva, sinjani? Cha mfowethu, si-evolvile kakhulu isicathamiya njengamanje. Linyukile izinga. Kodwa-ke asisho ukuthi siyakugxeka lokho kwakwenzeka ngesikhathi somkhulu uShabalala. Nabo babenza isitayela esasivumelana neminyaka yabo. Angithi uyasibona, thina singamajongo. Ayi, nishaya Singamajongo, so siculela omama bethu abazalayo. Siphinde siculele nomama laba Oh, thina mama. esibathandayo. Oh mama. Siphinde futhi siculele namatshitshi namantombazana asakhulayo ukuthi abukele ekutheni abafana kuhlezi kuthiwa abafana bayizinja. Cha, thina sizona izinja, senza into yethu enhle. Angithi ucothoza umculo wamanono? Yes. So umculo wamanono ke siveza ubuhle bawo kubona bonke abantu nezinsizwa nje lapha emuva ekhaya nasehostela nayo yonke indawo nasemadolobheni sebeyasithanda isicathamiya, ekakhulukazi nje kuma township la bekuthandwa khona igqomu no hip hop, osekuthandwa nepiano njengamanje, nesicathamiya sebeyasithanda because sesikhulu, yabo. The Legacy senze sa sound so cool ngoba thina sicula i-contemporary isicathamiya. Oh, sihlukile, sihlukile. Uyazizwa ingoma zethu, uyawazi wena wedwa. Ngiyawazi. Nalena esenza noMaphorisa, nalena esenze ne-Black Diamond. It's a contemporary sicathamiya mfethu. It's no longer it's no longer that sicathamiya. This Well, is this is so fused with the R&B, hip hop, safuswa namapiano uqobo la phakathi negqom, konke kula phakathi. Angithi sifana ne-beatbox basicula, mhlawumbe umuntu uyalalela kahle. Iloko ukuthi- Yebo nkosi yami, kumnandi kakhulu. Akade sifuse izinto ey'ningi kwase kuvala kwayi-contemporary. Qhawula kithi, siyabonga kakhulu bafethu. Mhlambe ke angeke ngibuke nicabanga nisimanje nicathamiya in 10 years to come, nicabanga ndobe nesisibeke iphi nicathamiya? Awusho. Ngokubuka kwenu in 10 years to come, qhawe, so nisibeke besicathamiya? Ngicabanga ukuthi umkhulu ucula, umkhulu, umculo ukhula nsuku zonke. So umkhawulo isibhakabhaka kuphela mfowethu. Okusho ukuthi nifuna ukuthi nisikhulise even more. Hayi thina kuphela, namanye amajongo nezinye iy'nsizwa, because akuthina sodwa senza umculo wesicathamiya. Babukela kuthina abanye, nathi sabukela komkhulu, so umkhawulo nje kuba isibhakabhaka kuphela mfowethu. Ngeke unginyulele lapha ebhodweni ukuthi niphekeni? Kulukhuni phela manje. Cha, Late. nginyulele ebhodweni leyo nisazokukhipha. Awunginyulele phela ukuthi mhlawumbe iziphi enizenza nazo ezintsha, izinto ezintsha. Unginyulele. Abantu nje kuphela balandele olukhulu, ngeke Unginyulele. sekunyula. Ah, sesicishile, sesicishile, nginyulele. Ukunyula ibhodo lingakavuthwa, livele lingavuthwa nhlobo-ke nhlobo. Okay, soba kakhulu mfethu, besine The Legacy besha kakhulu ingoma bekhumbula la emcimbini okukhumbula yena ubaba uShabalala. Eshe. Eshe. Siyabonga bafethu. Nazo-ke.